Sanibonani ngani kwethu. Udokotela lo. Abanye benu bangicelile bengibuza ukuthi hawu wangabe usenza lutho okureporta mayelana nokugibela ebhokisini kukasekela commissioner wamaphoyisa uSoto Shedrack Sibiya. Emva kwalokho asibane sezwa lutho kwena ingobani. Siyayicela ifeedback. Ayike isizathu nganza kwethu ukuthi lo bafakazi bale yandoda buyinkinga buyinhlakanhlaka lento ongakazi uyibona. Uyachaza Mr Document. Uchaza undendende. Uyena umuntu owufakazi ogibele isikhathi eside ebhokisini. Cishe uney'nsuku eziwu-4 ziyangezwa futhi. Usazophinda aqhubeke. Kodwa uyena ongayisizanga nhlobo leli komiti leli. Akwenzile nje ukuzidefenda yena. Wase eyaphika ke okuningi abuzwa ko. Uhamba nje ngephase eyodwa ko denied. Phika mfana kithi phika konke. Awazi lutho wena. Phika awukwazi lokho. Noma yini eshiwo ikomiti. Ngisho ngambuza ukuthi wena uShedrack Sibiya angaphika futhi ngendlela asegiyeni ngayo lokuphika. Iqaleke indaba. Ubufakazi bakhe ke bube sebuqala ke obuveza nendawo ehlekisayo eningi. Bathe mabemqala nje ekufundwa iCV yakhe kwasekuvela ukuthi ngokwe CV le yandoda ine masters ethize ngaphansi kophiko lamaphoyisa. Ngikuhamba kwesikhathi mabembuza ngale masters yakhe kwavela ukuthi no wagcina ngokuyibhalisa nje. Akaza benayo kodwa ke ubuye seyincoma futhi ukuthi yena umphenyi oneziqu okubadlula bonke abantu aseke bagibela la elokhuzana beze bezofakaza la ubala ukuthi wayesegudle kubona uNhlanhla Mkhwanazi kanjalo futhi noKhumalo noFani Masemola wathi yena ufunda ukubadlula bonke ngokwezokuphenya. Ubese veza ke inkinga eziningi zokuzondeka kwakhe wakuveza futhi ukuthi unento enkulu engaphakathi engeyinhle uNhlanhla Mkhwanazi ngoba uNhlanhla Mkhwanazi ubukeka esekelwa abantu abaningi. Usevula ama-account amaningi la enkundleni lezi zako social media la khona ekhonjiswa khona ukwesekwa okukhulu okusezingeni eliphezulu. Ubeyilidela yena ubufakazi ngoba ubusho ubuxoxe lezi zitori zakhe kwaphela usuku nohafu exoxa nje engaphazanyiswa umuntu ebuzwa lapha nalapha imibuzo. Washo ukuthi indaba kaMkhwanazi mabembuza ukuthi hawu unawo yini ama-account kwavela ukuthi akahendlishwa yiwona uyena ama-account but abanye abantu abathize abasebenzisayo aba-influencer ke ukuthi uNhlanhla abe nesupport eningi kangaka. Ubese sola futhi kakhulu inhlangano ye-MKP ubukeka futhi kuyinhlangano angayifuni nokuyibona uthi ayimfuni isisabalise into eziningi ngayo ezingezinhle. Ugxile kakhulu nje eyihlaba ehlikiza inhlangano le kaBaba Msholozi wathi iyamlandela ngelinye ilanga ike yamasha okumdida yamasha lapha eThekwini ikhalaza emva kwenkulumo kaNhlanhla Mkhwanazi ukuthi omunye wabantu okufanele baboshwe ukuthi umxakayo nokumdidayo ukuthi umphathi wakhe kuMasemola wathi akube uyena ohamba yomukela imemorandum lapha. Kwamdida ke lo ngoba yena akazwani kahle neMK kwadingeka ukuthi ayibhife isecurity yakhe ithi ukubaxaxa wayithumela phambili futhi ukuthi imbhekele ukuthi isimo sihamba kanjani lapha. Ngebhadi ke noma ngenhlanhla yakhe imashi le yagcina ikhanselekile. Kuningi akusho le yandoda. Ezinye zezitori zakhe lapha eyiveza ukuthi why abe nezimoto ezingaka yena njengomuntu osemaphoyiseni. Uyaveza ukuthi wena wayenemoto nje encane i3 uBM omncane. Kwathi ngenye imini kwabikwa umonakalo noma isehlakalo
sokufa kwendoda ethize phezulu ey'ntabeni zaseThembisa. Angazi-ke noma abantu baseThembisa bayazazi lezi ntaba lezi. Wathi meya khona imoto le yakhe yastaka yahluleka ukufika endaweni yesigameko, okwamphoqa ukuthi avakashele igaraji alifica, wafica imoto eyi-Porsche Cayenne owayithatha i-test driver, wayithola ukuthi hayi i-right iyamfanela. Izinye izinto abenkanta ngazo lezo, washo ukuthi wayidrayiva isikhathi eside. Akona kodwa lokho, ngoba uhambe ubufakazi bakhe badingeka ukuthi-ke manje uqale imibuzo, isimo esishubile. Laphana-ke ilokhu ikhomishani ikhombise ukuthi ifuna nje ekuqaleni ukuthi lesithombe lesi sokuthi unolwazi ngokuhlakazwa kwaleli thimba lamaphoyisa eliphenya osopolitiki noma eliphenya ukufa kosopolitiki, bakwenze kwasekuqaleni-ke lokho, ngoba bathe besuka nje kwaba yiyona nto yokuqala kanye futhi nokususwa kwamadokodo awu-121 eyiswa ePitoli suka eKZN. Ukhilo wathi hayi naye wakushwama futhi wathuka ukuthi lolu phiko liyahlakazwa, kodwa futhi same time washo ukuthi hayi lelo phiko kwakufanele lihlakazwe ngoba bake baxoxa lokho. Lobo bufakazi-ke noSenzo Mchunu naye belokwe kusho ukuthi ngoNovemba othize emhlanganweni othize bagcina bevumelene ukuthi alihlakazwe leli thimba leli. Kodwa babemfuna ubufakazi ukuthi awusikhombiseka amaminithi alowo mhlangano la nisho khona futhi ukuthi niyalihlakaza leli thimba. Hhayi-ke ubufakazi-ke abusaveli, abuhlangani futhi abukho, okukhombisa ukuthi la madoda avuka adecide noma anqumo ukuthi hayi lento seyihlakaza ngoba manje isihambile yaze yayophenya nabantu abangani bethu, uKatiso KT Mlifi kanye noVusumuzi uKurt Mahlala. Siyakhumbula ukuthi ukugasela kwamaphoyisa emzini yabo ngoDisemba ikona kwalidela ukuthi lize lihlakazwe leli thimba. Thathwa kwamadokodo-ke beziqhilanisa nako kakhulu, ethi hayi yena akazi ukuthi ayithathelwane kwakuyisinqumo sikabani. Mase kuvela ubufakazi kuyavela ukuthi uyena owakhipha umyalelo ukuthi walandeli lawo madokodo ngoba enenhloso yokuthi awa-inspect. Khipha umyalelo ewunika uGeneral uKhosi uSenithumile. Kuyakuveza ukuthi uKhosi lo uSenithumile le umuntu ongaqondakali, oyiphiqiphiqi, uyampenda njengomuntu oyiphiqiphiqi. Uthi uyile lapha kuMadlanga Commission wafika wazenza ngcono, kwakungathi umuntu ohambisana naleli qembu likaNhlanhla Mkhwanazi. Kodwa ngala eceleni meyikhuluma nabanyuza kwabo akayifuni lento yenziwa uNhlanhla Mkhwanazi. Uze wadlala ngisho ividiyo yayo ekhombisa ukuthi uyigxeka kangakanani leyanto, futhi naye uyisigebengu. Ubugebengu bakhe-ke uyabuveza ngokuthi wamukela imali ethize kuVusumuzi Kurt Mahlala eyamnceda ukuthi enze lento ebizwa ngokuthiwa i-BBL. Siyakhumbula ukuthi lelo gama liqale ukuvela laphana kubufakazini bukaRachel Maseja, la ethi khona akuyena owakhokhela ukuthi akhulise izinqa. Ukhona umunye uphoyisa othize, ila kuvela khona-ke uSenithumile ukuthi uphoyisa othize owakhulisa izinqa ngemali ayithola kuVusumuzi Kurt Mahlala, uSenithumile. uVusumuzi laphana esiphoyiseni, hhayi ubeliphenya ishoba kubo bonke laba besifazane abakhulu laphana. Asazi-ke noma uSenithumile unayo yini umuntu wesilisa wakhe oqondile. Ithini imicabango yakho ngamaphoyisa noKurt Mahlala esifazane ayiwafaka izinqa? Nangu omunye uthi yena naye wayengafaka izinqa, yena wayefuna nje amaphilisi athile akuthiwa i-Ozempic, iwona-ke la imjovo thize okuthiwa i-Ozempic, hhayi ukuthi wafakwa izinqa. Yezwa obunye ubufakazi, hamba ujoyina le group le kaNhlokohlela. Thank you.